Ikubingelele mbukelo wami, phinde ngwemukele engosini yethu sidla ngokhezo oludala. Mbukelo wami, sesiyaphinde sandawonye saphinde samunye. Njengoba sihlezi siba ndawonye nje zonke insuku zaphuma. Ngithi-ke mbukele hayi kwengiwusondezeleke manje umemulo part 4B njengokwethembisa kwami ukuthi njengoba ngizoza nomemulo part 4B nje ngike ngakubeka-ke mbukeli kulesi siqephu esidlule kumemulo part 4A ukuthi lona uzobe umemulo oxubile, uzobe umemulo ohlanganise imemulo eminingi ubuwodwa kodwa wona. Yingakho ngithe mina kube kuwumhlabuhlangene impela uxuba zonke. Asithembe Dingiswayo, ngabe usekhona? Ngisekhona. Nyambo somkhulu. Cha, mbukelo wami ngizocela ukuthi ngingene kuwo lo memulo ebengiwuthembisile ukuthi ngizonethulela wona. Lo memulo wembukelo wami umemulo engizoveza ukuthi ekubekelweni kwami, ekutshelweni kwami yilaba ababengitshelile ngawo. Bathi babukele kwaba khona abazali ababezele abantwana ababili, umfana nentombazane. Umfana emdala, intombazane iza ngemuva. Kuvela embukele ukuthi wathi uma ngabe-ke sebekhulile abantwana nentombazane isikhulile isiyintombi, ngenxa yokuwuphatha kahle kwayo nokuyihlonipha, abazali bayo-ke bafisa ukuthi bayenzele okuhle. Okusho ukuthi ilokhu-ke okuyakwenzelwe nabanye abantwana uma bey'phathe kahle. Bemulwe-ke banikezwe-ke isimo sokuthi benzelwa inkonzo-ke yokukhwezelwa kobuhle obenzekile ukuthi mabande, baphinde bakhuthaze nakwabanye bawo umndeni noma ngasekho ukuthi baba nalo mama kuphela kodwa ngoba phela umndeni-ke ngane zakwethu akungakho ukuthi ngoba kusuke ubaba nomama kuphelele lapho. Basuke bekhona nabafowabo bayo indoda, bekhona odadewabo uthole nabo hleze banabo abantwana. Ngakho-ke uma kwenziwa into enjengalena babesuke bekhuthazela nakubo lawo bantwana baphinde futhi-ke bakhwezele-ke nakuye lo wenzakala ukuthi lokho kuhle akwenzileyo akuqhubeke-ke manje bese kuphelele esigabeni-ke sokuthi useba nekwakhe-ke elihlanzekileyo njengomuntu obekade enzelwe into enhle ebuntombini bakhe. Mbukeli wami-ke kuvela ukuthi-ke mbukeli bathi uma beyixoxa abazali bayo lengane lentombi ukuthi kufanele-ke yenziwe usokhaya uma exoxela umkakhe, hhayi bakuthokozeleke umama wasekhaya wabantu.
Ngiyajabula-ke Sokhaya uma ukuthi ukubona kuyinto enhle lokhu okwenziwa ingane uzuze ufisa ukwenza into enjengaleyo. Kodwa into ebengifisa nami ukuthi uma siyenze ngendlela yokuthi sithi siwenza lo mshikashika womsindo, kodwa futhi kube kukhona nenzuzo esiyizuzayo phela. Kungabi ukuthi kuphela siyakhipha kuphela nje senze umcimbi, senze indumezulu kodwa utholukuthi ekugcineni akukho nathi esikuzuzayo. Kusho ukuthi-ke kuvele ababukeli ukuthi uSokhaya ayibuze le nkulumo ukuthi into enjani le ekhulumayo bese enaba-ke umkakhe ukuthi cha baba ngisho ukuthi uma lo memulo esifuna ukwenzela indodakazi yethu sifisa ukuthi sikwazi ukuba nenzuzo kuwo, futhi singaxuba, singalingisa inyosi ekwazi ukuthi kulesa sihlahla ingene embalini yaso imunce uju, nakulesiya futhi ingene embalini yaso imunce uju, kanjalo iyothi uma isiya-ke esidlekeni lapho okuthakwa khona amakhekhe ayo, isuke isiyazi vele ukuthi ihlanganise okuhlukahlukene kodwa ukukhipha into eyodwa enhle nemnandi. Ngakho-ke Sokhaya mina ngibuka ukuthi ngoba ukhona umemulo obizwa ngokuthiwa umemulo wombhulo, umemulo otholakale ngokubhulwa, ukhona nomemulo futhi wesikholwa, ukhona nalena yesintu lapho ubaba esuke enzela inkosazane yakhe, ukhona futhi lapho ubaba esuke enzela itshitshi lakhe, kungakho ngoba liyinkosazane kodwa ngoba liyiphathe kahle. Okusho ukuthi kuyo yonke le memulo kungaba khona sikubona ukuthi singakusebenzisa, sithathe sizothaka ngakho kulo kanjalo kanjalo. Buko lwami kuvela ukuthi-ke esimeni esinjengaleso cha, ubaba kusho ukuthi-ke ithi ukumdida lento kodwa ngenxa yokuthi basayixoxa, kusho ukuthi bayixoxe-ke lento yawazi yaphumelela esinqumeni sokuthi hhayi, ake siwenze ngayo le ndlela nangale mbono obuwusho, ngoba kubukeka ukuthi kukhona okunye ngisho nabemndeni abangakwazi ukuthi nabo babe namava, babe nayo amagalelo ukuthi ikwazi ukuba ngale ndlela esifisa ngayo, ekugcineni kodwa kugcine kukhona esokwazi nathi ukuthi sibe namanqophana esiwatholileyo emva koba kade simenzile umntwana into enhle. Cha, mbukeli-ke kuvela ukuthi-ke emva kwalokho hhayi, bathi uma sebevumelene ubaba nayo umama wayengane, cha useyahamba kumama-ke useya kubo, useyobazisa-ke manje ukuthi-ke umyeni wakhe-ke usenohlelo olunje lokuthi ufuna ukwenzela ingane umcimbi omuhle ngoba iy'phathe kahle, uyayijabulisa futhi nayo uyayijabulela futhi uyayithandazisa nasenyanyeni ukuthi emva kokuba ibe nobuhle ebenzayo phakathi kwekhaya, iphinde futhi naye ibhekane nezimo eyizobe ivumelana nobuhle ngoba nayo yenza okuhle. Futhi-ke mbukeli cha, ahambe-ke umama aye-ke kwakubo, kwabo, ayokabeka esithombeni-ke sokuthi njengoba nje lapha uzobazisa ukuthi kunento enjengalena ehlelwa umyeni wakhe, kodwa-ke uyihlela ukuthi izoba sebusika njengoba kusehlobo nje. Ngakho-ke kuzoba nomehluko-ke bazali kulona umntwana wethu azobe enzelwa wona. Uzoba umemulo oxubileyo, ozobe uxube ngokuthi kube khona amakha athathwa kulowo nalowo nalowo kulena esiyaziyo, kubalwa nalona okuthiwa ngowesikholo. Cha-ke mbukeli-ke kuvele ukuthi emva kwalokho bese bebuza-ke abazali-ke ukuthi uthi indodakazi into enjani lena ekhuluma ngayo, kusho ukuthi bese babekela-ke ukuthi cha, lo memulo esizowenzela ingane yethu sizowenza ube nomehluko ukuthi uma ezala ekhaya
wena baba awuyukumphathisa udondolo njengenhlala yenza kuyakwenziwe njalo. Kodwa umntwana uyakumnikeza umkhonto okuyiwona ayofike awusebenzise esigcawini azobe uhloma ewugwaza phambi kwabantu ewuhloma enhlabathini phansi njengomemulolo wesikholwa ebese-ke abantu-ke sebethi uma ngabe-ke bewubuyisa-ke bewuletha kuye bazobe sebeyakunikela-ke sebeyanakisa-ke baphoseke leyo mfalakahlane esiqabethweni. Awu, kuvele ukuthi-ke mbukeli bese eyiphika le ndaba umkhulu womntwana, cha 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 cha. Phela uma ukhuluma ngomkhonto ukhuluma ngesikhali. Manje kufika kanjani ukuthi-ke kuzawufanele ingane iphathiswe isikhali? Nokwenza sisuka lapha ekhaya konina, ayi angiyizwa ndodakazi lento. Abese yakuveza kundoda, cha baba, akungakho ngoba kuzobe sekuba nesimo sokuthi kunobubi. Bazophinde bawubuyise ngokulandela ey'nsukwini ey'landela lezo, uyobe usuphelezelwa-ke ukudla futhi kuzobe kuwukudla ozobe kuphethwe yizintombi nazo sey'the xaxa ngokwesibalo, sekufana nani, sekufana nombondo, indlela okobe kuyiyo. Futhi nakho imfalakahlana yohlweza kukhona okuyobe sekubuya kunye nawo umkhonto ngoba uzobe ususebenze umsebenzi wawo ohlelelwe wona. Cha, babukele kuvela ukuthi ngenxa yokuthi phela uyazi into uma isinemali phakathi kuya kube sekuthanjwa-ke futhi-ke nazi nezidlo okobe sekuza nakho uma sekulethwa lo mkhonto. Hhayi, bakubuke ngelinye iso kusho ukuthi nogogo wathi hhayi mkhulu khululeka, kubuke kungekho nzima ngoba ingane ukuthi nje iyawufika nje uhlome sike sakubona kwenzeka emulweni wesikholwa, asiboni kungaba yinto eyinkinga. Cha, alugobeka uphondo omkhulu-ke akumukele lokho. Kuvela ukuthi babukeli-ke umama-ke wayengane into ayebese eyicela kubaba wakhe wayeke secela ukuthi cha-ke baba, ngoba uzobe ungasamnikanga udondolo lolu suke luhamba ney'busiso osuke ngazo umntwana, umfisela impilo, umfisela okuhle kuya phambili. Okungenani-ke esimeni esinjengaleso, umama okugogo wengane angakhanda ngobuhlalu, akhande iqhama, kube nesiqhama nje azosikhanda. Othi uma ufika esigcawini, ufike umzukulu wakho umbhincise sona okhalo lesiqhama. Uma kuwukuthi kobe kungenguwe, umalume angakwenza, umalume wengane, okusho ukuthi omunye wobhuti babo. Cha, babukele kuvela ukuthi hhayi, kubuke ngazathi lento kayisindi, bayibukele kodwa bayasho ukuthi hhayi angaba siyijayele. Wodani usikhuthazela-ke ndodakazi ngoba asilwazi lolu hlobo lomemulo othakwe ngey'thako ey'hlukene. Hhayi-ke babukele kuvela ukuthi-ke emva kwalokho-ke ebesebuya-ke umama-ke eze ekhaya. Ebese-ke nosokhaya-ke naye-ke eselikhanda uhlelo ukuthi kufuneke abheke lapha ey'nkomeni zakhe ngoba kuvela ukuthi babukele wayefuye kakhulu kwazisa umuntu ongenawo abantwana abaningi kufana nongenabo abantwana. Kuvele ukuthi ubeba nesandla, ubeba nesihle sokuthi uma efuyile imfuyo ivele imvume kunokuba kuba yilo osuke ezele kakhulu. Babukele-ke kuvela ukuthi-ke uma esebuyile-ke umama-ke lona-ke
esekhaya kwakhe cha. Bakhanda uhlelo-ke naye usokhaya ukuthi hhayi, kuzofuneka abone noma lapha emankomazini akhe noma ey'nkabini zakhe le abonayo ukuthi hhayi, isikhulile angakwazi ukuthi nje ibanjwe, igwazwe, kuhlatshwe esikhonkosini lapha, kubizwe umndeni, izindlu ngokuhlukana abadlelana nazo, kuzokwazi ukuthi kuzoxoxwa, kukwazi ukuthi kukhonjiswane indlela ney'ndlela, naye azokwazi futhi ekugcineni abe nesethulo, nesiphakamiso, nesaziso azobe esethula kubona. Cha, babukele kuvele ukuthi hhayi akwenzeke lokho bafike-ke abomndeni-ke ngakusasa-ke, hawu, iphekiwe inyama lapha eziko, okuzobe kuphelezelwa nayo uma sekudliwa omama-ke, bayayipheka-ke umama nendodakazi-ke hleze nabambisana nabo uma bezokwenza into, cha. Emva kwalokho-ke cha, bafike omndeni-ke bethutheleka-ke bafike bahlale bangene kule ndlu-ke eqokiwe ukuthi iyona eyosetshenziswa, ngoba isikhathi esiningi kuyaye kube indlu yakwagogo ngoba indlu leyo yesikhukhwazi samatshweletshwele, indlu esuke ivulekile, ingenamgomo omningi. Cha, bangene-ke bahlale-ke abantu bomndeni-ke, kuxoxwe-ke manje-ke, kuxoxwe-ke njengemindeni. Cha, ekugcineni naye bese eveza cha, mzwakwethu nami ngithi awuke nginivezele lapho ukuthi njengoba nje kuwuNhlolanja nje uFebruwari, ngoNtulikazi uJulayi ngihlela uhlelo lokuthi indodakazi yami le iyona yodwa enginayo, ngiyenzele inkonzo enhle njengoba umntwana uyiphathile, uyayihlonipha, uhamba imigubho ehanjwa zintombi ey'njengaye, kodwa ubukeke esawuhloniphile umhlaba ngoba ngabe sengizwile futhi nabo ababahlolayo kunye naye unina bathi cha, kubukeka konke kusenenhlonipho phakathi. Ngakho uhlelo luhambe lukanjalo ukuthi umntwana kule nyanga-ke kaNtulikazi-ke nohlelo olunjalo. Hawu cha, bancongcoze-ke babonge abomndeni hawu, siyabonga sokhaya ukuthi umntwana uma ubona ukuthi wenziwe into enhle, ebese nawe kuba khona okuhle omenzela khona. Cha, ebese kuveza-ke ababukeli-ke uyise womntwana na, kukhona-ke into engizocela ukuthi niyazi. Lo memulo esizowenza uzobe uwumemulo oxubile, ozobe unamanye amakha, ezinye iy'thako zomemulo wesintu sethu, uphinde ube ney'thako zomemulo wesikholwa. Ngakho nje kuningi okungahle kuthi ukudidadida, kodwa-ke ngoba inyanga isavuma sizolokhu sicebisana ukuthi into ethize izohamba kanjani, into ethize izohamba kanjani. Cha, babukele vele ukuthi emva kwalokho-ke bavume bese bethi hhayi ngoba uthi usazosicathulisa, wesithembeke sokhaya ukuthi uzosicathulisa, sikwazi ukubambisana, ingabe sekuba ihlazo phela sekudidiza thina bomndeni ngenxa yokuthi sobe singacacelwa. Cha, kube kanjalo babukeli-ke kufika isikhathi sokuthi-ke kusondela okudliwayo, kudliwe kuqedwe kuhabule okuhabulekayo-ke, ebese-ke besika amavenge-ke abazohamba bewaphethe beye emakhaya abantu ngokwezindlu phela ngoba umndeni lona ngobubanzi bekhehla elibazalayo. Ngakho-ke kufuneka kube khona afika nakho ekuphethe okukhombayo ukuthi kade benomhlangano, kade benesithebe somndeni. Cha, babukele-ke vele ukuthi emva kwalokho-ke hhayi, ziqhubeke-ke iy'nyanga y'hambe-ke abantwana bamantombazane-ke bese-ke shuthi nabomndeni nabomakhelwane-ke cha, kuqaliswe manje umkhakha wokuthi kufanele kuyothezwa, kuthezwe iy'nkuni, zikwazi ukuthi phela y'bekwe zibe ziyingqumbu, zibe ngamafulaha, zibe lokho enithi nina amabonda. Nakuba kwamabonda ngike ngaba nakho ukushaya amakhala ngesizathu esithize egameni lebonda, kodwa anguvimbi, ngizokusebenzisa ngoba nonke nasebenzisa ukuthi ngizosho ngithi kube amabonda, mhlasimbeni abe mathathu, ngoba phela kufuneke nokuphuzwayo kuphekwe ngawo lezi nkuni, inyama ngabe imbuzi noma inkomo kanjalo kusuke kuzosebenza, kufuneka futhi kusebenze kuzo lezi nkuni. Ngakho
funeke bathezisise, bazenze lezi ngqumbu zabo, amaflarha abo, lamabonda abo, abe amabonda asuthi futhi elingelilodwa hleze mabili noma mathathu. Cha mbukelevu ethi emva kwalokho-ke hhayi uma sekufika leso sikhathi ukuthi-ke sebethezile-ke sebeyixoxa-ke le nto ukuthi lo memulo njengoba iy'nyanga y'phela nje, ngawo ukuba kufuneke kwenziwe ini, cha bababeke laba abasungule balomcabango, hhayi bese kuvela ukuthi hhayi nabo abazintombi kuyofanele ukuba babe nakho abazokwenza ukuze kukwazi ukuthi kuqoqwe imali ebantwini. Ngakho-ke njengoba-ke kukanjena-ke nje kuzofuneka kube khona okwenzakalayo. Futhi-ke babukele kuvele ukuthi emva kwalokho-ke ebese kuba khona imibono ukuthi ngoba kuzobe sekuyinto enokuqoqa imali phakathi. Kuyenzeka njengoba bona bekade behambisa ngendlela yokuthi abesilisa uma sekuyisikhathi sokukhempa ngosuku inkomo ehlatshwe ngalo, abakwazi ukuthi bangaba khona abesilisa, kodwa manje ngoba sekufuneka kube nesimo sokuthi kube khona ukudlalwa kwezinto ey'njengendishi, sekuyaphoqa ukuthi kufanele babe khona nakuwo lo memulo ebeni uyisintu, kodwa ngenxa yokuthi sekunale nto sebezoba khona. Babukele vele ukuthi-ke base bese banaso isinqumo sokuthi cha, kusukela nje uma sekulapha ko-10 ebusuku, kobe sekuqalisa-ke abadala kunye ney'ntombi ukudlala umdlalo wendishi ngayo imali le. Okusho ukuthi mbukeli uma ngabe ukuthi mina ngithi ngalo zuka wami ngiyaluthatha lolu gqoko ngiphumela phandle ngiyoyidlala inyama, athi omunye ngosheleni, cha akuzukwenzeka lokho. Nomunye asho okunye, omunye akuphikise ukuthi lo ophikisayo uyaqinisekisa ukuthi ithi ukuba ngaphezulu kwale athe ngayo lona uyenza ukuthi. Lo ophikisayo uthi ngiyaphika, athi kuyithi xaxa-ke yona. Kuvele ukuthi babukele-ke emva kwalokho bay'hlele izinto zabo. Babukele kuvele ukuthi-ke babe sebeba nombono wokuthi-ke iy'nsizwa ngoba nazo zizomukeleka ukuba zibe khona. Kuzofuneka kube khona into ezokwazi ukuthi yenziwe, ezokwazi ukuthi uma kuculwa amagama ahlabekisa, amagama ahlabayo, lezi nsizwa zizokwazi ukuthi zivale. Uma kwaculwa kabuhlungu nje ngegama lakhe kuzofuneka akhokhe ukuze bayeke badlulele komunye. Ngakho-ke into ezofuneka yenzeke, ngcono bezokwakha into engathi iyisigubhu, njengey'gubhu lezi zamasonto, njengaley'gubhu zezangoma. Kodwa-ke bona bazosebenzisa isikhumba sembuzi basibophele lapha esinqeni sayo imbiza, kukwazi ukuthi kube kuyinto edlalwayo ebizwa ngokuthiwa ingungu. Buko lwami uvele uthi-ke ngenxa yokuthi le nto ilokhu ihlelwa nje, ihlelwa iy'nsuku zisezinde, babekwazi ukuthi beyixilonga, beyiphinde beyidedela, baphinde bayibambe, bayidedele baze baphume nenkulumo eqondileyo. Cha-ke mbukeli kuvele ukuthi-ke uma sey'sondele-ke iy'nsuku zokuthi kufuneke lwenzeke lolu shikishiki, useyahamba-ke undodakazi-ke manje, usekhaya konina, useyobamema. Uhamba nazo-ke iy'mpelezi zakhe lezi ezimpelezelayo, fike khona-ke lapha ekhaya, cha, asho ukuthi hhayi, njengoba ngilapha nje ngithunywe abasekhaya ukuthi ngizonimema ukuthi kunendumezulu yomcimbi yomemulo oxubileyo kodwa ozobe wenziwa. Ngakho-ke ngokuzwa kwami ngizwa ukuthi umama kukhona umqondo kodwa anipha wona. Futhi-ke njengoba ngiza ngapha kuzofuna uma sengibuyela ekhaya, ngibuyele-ke ngiphathiswe izipho kunye nomkhonto uma ngabe kuthi nezipho zizobe zikhona, kodwa ikakhulu ngumkhonto engizobuye la emuva. Usecacisa-ke ukuthi cha-ke ngosuku lolu okuzobulawa ngalo inkomo le eyiyona ezobe enzelwe ngayo, kuzoba yisimo sokuthi abanye bakhona ekhaya komama kufuneka bebe sebekhona ngalo ukuze
Ebusuku uma sekudlalwa indishi babe bekhona abameleli ikhaya komama bazobe bekhona. Futhi akuyi kuphoqeleke ukuthi abasekhaya umama kuphela, nabanye abangomakhelwane benu lapha ningakwazi ukuthi nibaphathe inqobo uma kungabantu abay'hloniphayo. Futhi bazi ukuthi lapho kuya khona kuzophinde kube khona inkonzo yokunikela, inkonzo yokunakisa, kuyakhokhwa. Cha, babukele ngenxa yokuthi-ke umkhulu-ke nogogo-ke nomalumekazi bebevele sebenaso isithombe. Cha, bakumukele lokho akushoyo-ke bese-ke kunikezwa khona. Uma kuwukuthi ibanga lide azolihamba kuthiwa cha, ngizoze ngihambe kusasa iy'ngane zami. Futhi-ke sebohlatshiswa-ke isilwane-ke, bahlatshelwe isilwane-ke okuyimbuzi-ke ngoba iyona imbuzi ebekade yenza izinto, iyona ebenza izinto zenzeke. Ngakho-ke igcine ifana nenkukhu yekhaya, kungakho ukuthi isikhathi sonke imbuzi iyobulawa ngoba kuthethwa umlando, cha. Iyabulawa nje ngoba phela zona iy'lwane zayifuyeka, utholukuthi ngisho kuthiwa ziyacikiza iy'nkomo, utholukuthi imbuzi umuntu unazo. So-ke nje isilwane lesi esasikwazi ukuthi sitholakale kalula ukuthi sihlatshwe nje kudliwe inyama. Futhi-ke ngakusasa uma isidliwe-ke sekufika isikhathi sokuthi kufanele babuyele ekhaya, cha, bavaliseke baphathiswe-ke lo mkhonto omkhulu akhulume ngawo. Ayofike-ke awunikeze ubaba, awugcine kahle ubaba. Ngakusasa-ke sebehambela-ke iy'hlobo-ke ngokushiyashiyana kwazo. Futhi-ke mbukeli-ke njengoba sebehambela iy'hlobo, kodwa uma sebuqediwe uhambela iy'hlobo zimenywa, sekufuneka kuqaliswe-ke inkonzo-ke manje yokumhlalisa phansi kuthiwa ukumgonqisa. Ilapho-ke ubaba-ke khona ngokuthola kwami-ke babukela ukuthi-ke lo baba ngenxa yokuthi wayefuyile, nanokuba nehaba waba nalo ngoba kuvela ukuthi ukuyombika ukuthi useyamhlalisa, wayebambe imbuzi ngesandla, ebika ngembuzi, hhayi lokhu bekujwayelekile ukuthi abike ngomshuqiniso kuphela wempepho ukuthi cha, umntwana sengiyomhlalisa-ke ahloniphe. Kodwa-ke lona kuvela ukuthi wathi ngale mpahla ngiyamhlalisa-ke manje, ngithi akagonqe, akahloniphe umcimbi, akahloniphe isigaba esibhekene naye ukuthi sibe ngesingaphazamiseki ngalutho.
Cha emva lokho-ke bese-ke ihamba-ke ingane-ke uyihlalisa endlini-ke ibivele izohlaliswa kuyona le ndaba kade ilungisela endlini ewumshisampepho ongagonqiswa muntu phela kuyona ngoba indawo yokushunqisa kuphela. Babukele kuvele ukuthi-ke uma ngabe-ke isiqediwe le ndaba-ke soyithatha kubaba nezinsizwa zakhe, ngawube yiyo le yakhe kunye nalezi zomndeni. Cha bayihlinzeke baqede-ke emuzi. Iphekwe ngakusasa-ke ekuseni, cha idliwe nje njengoba kusuke kuyimpahla yesithebana nje esithize somndeni. Kwazise phela ikhulumile, funeka idliwe iphele, kushiswe namathambo impela. Cha emva kwalokho babukele uma ngabe seyidliwe ngakusasa-ke, usezokhipha-ke manje-ke lena-ke eyisishebo sakhe umntwana wakhe. Kwase phela liqanda uyamtatamisa, umenzela imangaliso kwazise phela uyedwa onayo. Emva kwalokho babukele kuvela ukuthi-ke yathi uma ngabe seyikhiphile cha lena-ke mntanami, iyisishebo senu sokuthi uma nihalela inyama, niyawudla kuyo nje. Fune uma niphuma lapha kubonayo ukuthi beniphethwe kahle, benigonqile, into ibihleliwe, bekungakho ukuthi bekuyinto eyisigubhukane. Babukele kuvela ukuthi-ke ebese beyihlinza-ke obhuti-ke, bayipheke-ke, ingene-ke ihlale kubaniniyo-ke, ibona abaziyo ukuthi bazoyisebenza kanjani ukuze kuthi uma sekuphela iy'nsuku bebe kodwa bona bengabantu bebengaxakile bengasokoli. Babukele kuvela ukuthi-ke hhayi-ke emva kwalokho-ke usegonqile-ke umntwana, sekufika-ke manje iy'nsuku zokuthi-ke sekufanele emulwe-ke manje. Futhi-ke bese-ke ngosuku lokuthi-ke kushuthi njengoba ngangikabika nangaphambilini ukuthi ngizokwenza isibonelo ukuthi la bantu abasabathi, abasiwona amaNazaretha. Ngakho-ke uma kunjalo-ke imbuzi eyiyona-ke azobe emema ngalo iy'nyanya zekhaya, uyibulala ngoLwesine, ngoLwesihlanu-ke iyadliwa. Sekungenwa-ke manje enkonzweni yokuthi uyamemula-ke manje umntanakhe. Usebenzisa inkomo phela ngoba vele vele uney'nkomo, futhi into afuna ukuyenza ufuna ukuthi ibe negama elithize emphakathini ngoba phela akalambile lo muntu emfuyweni, futhi emvani kwalokho uyafuna lento yakhe ukuthi ibe nesimo sokubukeka phakathi. Ngakho-ke uzokwenzeka ngenkomo yena, hhayi ngembuzi. Futhi-ke kufike isikhathi sokuthi-ke kufuneke manje awenze lo mshikashika-ke, ayithathe ingane-ke la igonqele khona-ke, ayise-ke manje-ke lapha ashisa khona impepho kwayo, kuxoxa udaba uthi ujabule akaqedi ngokuyiphatha komntwana. Namanje baqinisekisile abazali abangomama ukuthi umntwana usayihloniphile. Ngakho-ke siyamcelela-ke umntwana, sicela okuhle kuye. Namhla-ke siyamula-ke simnikeza uphaphe lokuthi abhabhe njengenyoni, akwazi ukuba sesimeni sokuthi athi uma eqoka umuzi afise ukuthi abe yingxenye yawo, afise ukuthi abe ngunkosikazi wawo, kube umuzi ohlanzekile okulungele ukuthi lo mntwana angakwazi ukuba ingxenye yawo, angabi umntwana osemzini oney'nkinga ezizomenza nalobu buhlakani esithi siyabona kuyena bugcine bucima bungacaci. Ngakho-ke siyamenzela-ke le nkonzo esimenzela yona-ke, sijabule futhi naye siyamjabulisa ukuthi ngokwenza kwakhe okuhle akakuboni ukuthi wenze kahle. Nabanye abantwana futhi abangontanga yakhe nabeze ngemuva, siyabakhuthaza ukuthi bangayilahleleli, abayibambe iqine baqhubeke baye phambili. Aqede futhi lolo daba kuba baphume nayo ingane esibayeni-ke, ayolukhuluma-ke ngoba-ke izinkomo zakhe zisuke sey'buyisiwe zisesibayeni-ke, abese esho ukuthi hhayi-ke nganansi-ke le nkabi ewukuthi ngokwebala, iyona impela engithi ngimenzela ngakho le ndumezulu yenkonzo, le ndumezulu yomcimbi.
Okusho ukuthi embukeli-ke uma ngabe-ke sekukanjalo-ke isiyawiswa-ke inkomo, isithi uma isihlinzwa-ke cha, useyakhululwa-ke kuthiwa hhayi hamba-ke ndodakazi ubuyele endlini. Isiyahlinzwa-ke iyaqedwa-ke kukhishwa isifuba lesi. Hawu, kungenwa emhlwehlweni-ke manje, ukhishwe ngobunono-ke ukuze phela ungabe usuphazamiseka ngoba yiwona okufuneka wembathe. Cha, babukeli vele ukuthi hhayi bawukhiphe kahle bese bewusendlini ukuthi hhayi bazi bona bazobeka ngayiphi indlela ukuze ungomi kakhulu futhi ungabi womanzi kodwa nje ukwazi ukuthi uma usugqokeka ube umhlwehlwe osokene. Ngakho-ke bayawuthatha-ke bawunikeza abadala-ke, kuqhutshekwe kuhlahlwe-ke ngokwezitho zayo inkomo lena, ebese-ke ithathwa-ke inyama-ke. Uma isikhathi savuma iphanyekwe khonapha esibayeni ithi ukuvuza, iphinde ithuthwe isiwe endlini-ke isiyophanyekwa ukuthi ilenge-ke lapha emshayweni wayo indlu kuyona, kuqhubeke kuvuze. Uma ithuba lisavuma lokuthi bahlahle inhloko, bayihlahle kwazeke ukuthi ekuseni bangeke babe bebambezeleka. Babukeli kuvela ukuthi-ke cha, ngalolo suku-ke lolo-ke cha, bese kuba khona-ke inyama-ke okuthiwa hhayi le sizoyipheka le, sizoba sikwazi ukuthi ukuyidlayidla, thina esizobe sesikhona, enye ezokwazi ukuthi uma sekudlalwa indishi ingene lapho kuzobe kudlalelwa khona ukuze phela kuzokwazi ukuqophiswana, kuphikiswana nangayo, nangokuhamba kanjalo. So, kusuke bese beyihlinzeka beyihlela lento yabo ukuthi akube khona ephekwayo inyama. Ubuko lwami ngivela ukuthi cha, emva kwalokho-ke hhayi-ke, kuthi uma sekuhwalela impela sekumnyama-ke, sivuthiwe cha, sebadla abadlayo-ke, iyasala-ke le eyaziwa ukuthi izodlaliswa lo mdlalo. Uma sekuziy'khathi-ke zokuthi kufuneka kudlalwe-ke, sebefikile nabanye bey'hlobo abebazisiwe ukuthi kufuneka babe khona ababafikelelisa ngapho ukuze bazokwazi ukuba yingxenye yalo mdlalo. Cha, kuqaliswe kuvela ukuthi babukeli-ke lesi sigaba esukela ku-10 siyoshaya ngale ku-12 ebusuku, esobaba, omama, zintombi. Kusukela ku-12 kuyoshaya o-5 kuzobe kuzinsizwa nentombi. Abadala bazobe sebephumile ngoba kukhona okunye ongasabadingi ukuthi babe khona ngapho, sekudinga laba abayintsha bodwa. Cha, babukeli kuvele ukuthi emva kwalokho-ke, hhayi-ke, ebese uqaliswa-ke umdlalo-ke. Umuntu okuvele ukuthi babukele waqalisa lento, umnikazi wodaba oyena owaziyo ukuthi wenzani. Kusho ukuthi uyise wengane uvele uthi cha, wayeseqalisa kade, hhayi. Nganayo imali yami ewukuthi ngithi hhayi, ngiyaluthatha lolu khamba, ngiphuma nalo impela, ngiyoliphuza nabanye ontanga yethu ekuseni uma ngabe sesibukela abantwana behlahla noma bepheka inyama ephekwayo. Bese kuba khona ophikisayo lutho sokhaya, angeke kwenzeke lokho. Ngale mali yami wesibanibani uma kuwukuthi lona ubadethe ngaleli 10 losheleni nothi cha, nge10 losheleni ngiyakuphikisa mina ngithi ngosheleni abali-15 okusho ukuthi-ke 150 cha, ngiyaphika ngawo. Kanjalo babukeli bawudlale lo mdlalo kangangoba kuze kufike isigaba sokuthi hhayi sebekhathele nabo, hhayi-ke sekufuneke baphume-ke. Kusale-ke manje sekusala-ke iy'ntombi zodwa. Babukeli vele ukuthi emva kokuba-ke isikhathi sesifikile-ke sey'nsizwa-ke ukuthi ingene izodlala-ke, yilesi khathi sebezongenisa manje le mbiza embozwe ngesikhumba sembuzi, le embuzi ebekade kuyiyona ebekade ibikela umsamu ukuthi kuzoba nento enjena. Kusho ukuthi le ngithe mina ibulawe ngoLwesine,
yadliwa ngoLwesihlanu. Isikhumba sayo kusho ukuthi-ke le ndawo eney'boya iyona ezovala umlomo wembiza ukhamba lolukhulu. Ebese amanqina lawa aboshelwe phansi lapha ngasesinqeni, kufaswe impela nangey'nxoza. Lento izenze sasigubhu, ngathi isigubhu lesi esishawa kanje, lesi seziyona sezangoma noma sabaculi njengoba nabaculi nabo banazo ey'njalo. Balande ilokungane umhlanga, amalungu lawa amade awo, ebese-ke sebekha amanzi bathelela uphezu kwalesi sikhumba ngoba sidambile phela somile. Uma esimanzi uthela kanje, uma ethi kuthi hu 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 hu, unalo msindo lowo abayeze bethi ukuthi ngu ngu ngu, yingakho babethi ingungu. Njengoba bekwenza nje lokhu, umnyango uvaliwe manje, kuney'nsizwa la ngaphakathi. Izosuke-ke intombi-ke icule ngomunye wazo insizwa ey'lapha endlini. Icula into engamanga, engenzekanga kodwa engathi yiyo ekwazi ukuthi ihlasimise umzimba ukuthi awu, ubani Smethembu wenza kanti cha, indlela achukuluzwa ngayo ukuze avale lento eshiwo ngaye ngokuthi akhokhe. Kanjalo futhi babukeli ukuthola kwami ngithola ukuthi laba basekhaya komama wentombazane bona babecula ngabangapha. Laba bangaba bazocula ngabangasekhaya komama. Abangaba bacule ngabasey'hlobeni. Kungaqondaniswa, akwazi ukuthi udadewethu noma ngabe akange lami ngokomama kodwa uzalwa ubaba. Ubaba hlezi ehlasimeni uNesithembu. Ebese kuthi uzocula into ethanda ungezwakali kahle ngegama lami kodwa udadewethu sishera ubaba oyedwa naye. So babekuxuba kanjalo ukuze kuthi noma kubonakala ukuthi kodwa kube kungenawo lowo kuhlabahlaba kokuzwela enhlizweni ukuthi ayi, yebo khona bekudlalwa kwenzelwa imali kodwa bengafanele ngabe usibani bani obenza leya nto ebhekise kimi. Ngakho-ke kuvela ukuthi leyo mdlalo wawudlalwa ababukeli-ke kuthiwa kudlalwa ingungu. Ziyakhokha-ke iy'nsizwa-ke lapha. Iy'ntombi akukho khona ekuthiwa ziyakukhokha ngoba sezidlalile ngesikhathi kusekhona omama nobaba. Sezizoma nje zizobamba ngobhongwane-ke, iy'nsizwa manje ayikhokhe. Futhi siyaqala nanokwenza lento, bekade kwaziwa ukuthi uma ngabe kuyinto enjengalena ababibikho abantu besilisa, kodwa manje sebevulelekile ngoba kufuneke bazokhokha. Ababukeli vele ukuthi-ke idlalwe lento, idlalwe ngendlela edlalwa ngakhona-ke, hhayi bese kuthi-ke hhayi uma sekubona ukuthi hhayi seqala nokukhanya manje, hhayi-ke sebaphuma-ke kanje-ke insizwa nazo ziyohlamba emfuleni kuthiwa zihlamba phela leli shwa lokuthi zike zaculwa sakuthukwa, singazi inhlamba zibanamathele babe zishimane. Bayazi ukuthi yiziphi ezinye zey'mila kufuneka umuntu wakhona akuthathe hlezi akuhlikihle kube namanzi kanjalo emfuleni lapha ahlambe, babuyele emakhaya-ke ney'ntombi nazo zehle-ke seziyohlambela ukuthi zizobe sey'linda-ke zona khona ezibukweni ukuze obaba bezokwazi ukuthi uma sekufanele baye esigcawini bazobalanda khona. Hhayi-ke kube kanjalo-ke babukeli. Hhayi-ke babukeli kuvela ukuthi-ke ebese sifika-ke isigaba sokuthi-ke hhayi, namabhodwe-ke asevuthiwe lapha eziko. Nabantu bayafika baze emcimbini omkhulu, umemulo wendodakazi owaziwayo ukuthi umfokazi akalambile futhi uyasutha. Ufuyile lo muntu, cha. Kodwa lokho angawavimbi-ke ukuthi abantu beze namaqhaga okusho ukuthi iy'pheko, beze nazo-ke iy'pheko zabo-ke nabantu abazoba zibukeli-ke bakhonjiswe cha, isigcawu sizobe silapha indawo yokuthi isigcawu sikuphi.
futhi bangaya bayolinda khona. Nakhona baziswe ukuthi cha njengoba lo memulo uzobe uxubile nje unani nendlela yesikolo. Kukhona nabangazi phela ukuthi kwenziwa kanjani. Ngakho-ke kuzawufuneka bazi, kufuneka bahlale ngendlela eqoqekile, ngendlela ehlelekile, babe ngamaqoqo futhi babe ngama-group. Ngoba umntwana uma esuka ezohloma umkhonto phambi kwabo, kuzofuneka basume beliqoqo beyi-group behambe bayobuyisela emuva umkhonto, bese-ke sebenakisa-ke sebephosa-ke esiqabethweni-ke leyo mali abayiphethe ngoba babukele njengoba bengeke ukuveza naphambilini ukuthi imali ebingeyethu bekuyimali yensimbi futhi ama-coins. Le iphepha ibikade ithe qwaqwa kuba yiloyo nje ukuthi ube nayo. Ngakho-ke njengoba izophoswa nje esiqabethweni, kuphoswa imali eyinsimbi, ama-coin. Nalo nayo eyiphepha uyiphosa khona esiqabethweni. Ngoba kahle hle vele sona sikhangezele ukuthi okuzayo kukwazi ukuthi kuphoswe kuso phakathi. Futhi embukeli-ke uma ngabe-ke sekufika isigaba-ke sokuthi-ke sebeya kobalanda-ke abantwana ngenxa yokuthi seyabona isikhathi sesiyavuma. Bese-ke bephuma abomndeni-ke hleze nomholi wendawo. Hube ngalo hubo labo la hleze lomndeni lelo bahambe-ke bayomlanda umntwana-ke emfuleni kunye nazo iy'mpelezi zakhe lezi ezimpelezayo. Hhayi-ke abuye-ke bayombesa kumhlwehlwe-ke lona-ke lapha endlini. Baqede-ke bathathe nesikhwama lesi senyongo bayikhiphe inyongo amanzi ayo lawo oketshezi lolu. Bayisike kahle-ke ibe njengesiphandla bayifake lapha esandleni sakhe umntwana. Futhi-ke bayibophe ngalokhu abayibopha ngakho ngey'nxoza nje lezi zokuthi ikwazi ukuthi inamathele kahle ingalokhu imhlupha. Hhayi-ke babuye-ke kuyiwe esigcawini-ke manje. Uma kufika esigcawini-ke uqale-ke umshikashika. Babukele lo memulo njengoba ngiwubekile ukuthi uxubile unamakha. Lokho ukuthi kuzoba khona abazoqhamuka zigodi noma zifunda bazonandisa beza ngamaqembu kuzoshiywana esigcawini ukunandisa ubuhle bento wemphoso ngefani. Cha, kuvele kwakungekho babukeli ngoba njengoba usunomkhonto phakathi futhi sekufuneka manje kuqoqwe imali. Sekufuneka manje kube yilaba abami kunye naye lo mntwana, abaculayo, abagidayo, abenzani. Iy'hambeli ziyabukela kuphela. Okwakhe ukuthi nje aphume aye kulelo qoqo leyo group afike uhlome phambi kwabo abuyele emumva. Bacule benze konke bese lisukuma leli qoqo selibuyisela umkhonto emuva uhlome phambi kwakhe. Sebeyanikela abanikela esiqabethweni babuyele emumva. Futhi ilowo mkhakha lowo wokunikela owawenziwa kulo memulo engushoyo umemulo oxubile.
Futhi babukeli-ke yenzeke yonke lento ize kufike esigabeni sokuthi hhayi ubaba wayingane usethi hhayi ngoba kubukeka ukuthi bonke abantu sebenikelile nesikhathi phela kasimile kufuneke kudedelwe nokudlekayo kusakhanya kusekahle abantu bangabi hambi ngobumnyama usiyazivala isigcawu futhi-ke besesivala-ke emva lokho-ke hhayi-ke bakhuphukela ekhaya-ke bayokwazi ukuthola okudlekayo uma kuwukuthi kubukeka ngazathi indawo egcekeni ithanda ukungabi ngokuvulekele ngokwenele ukuthi nalabo abasesigcawini bakwazi ukufinyelela egcekeni cha. Kube khona-ke ukunakekelwa ukuneswa kwabo bekhona lapha esigcawini. Lapho babuye kuza ngisho iy'pheko, amaqhaga, kuza ngisho iminjonjo, iy'ntombi zendawo esey'qome lapha ey'qome khona kuyaziwa ukuthi kuza esigodini salapha ey'qome khona bazobuka lokhu ngakho-ke bahlinzekiwe ukuthi abangalambi uma kwenzekile ngapha la kunomcimbi khona kwakuthi akuhleleki ngendlela eqondileyo kodwa bayazi bona bazobe bey'cubuzelile bezakhela igama elihle ngokuthi kube khona abakulethela emizini yey'nsizwa lezo sebeqome kubo wazo. So-ke mbukeli kuvela ukuthi-ke kwakuhamba ngaleyo ndlela kangangoba nantambama mawukuba babenayo ithuba babengaphinde futhi bawudlale umdlalo wabo lawa bebekade bengekho ngayizolo ukudlala indishi-ke kufika isigaba-ke lapho-ke babukeli-ke sokuthi umcimbi-ke usuphothuliwe usuphelile okusho ukuthi babukeli-ke sekufuneke manje-ke kwakhiwe uhlelo uma sekwadlula iy'nsuku-ke kwenziwe lokhu ukuthi kufuneka phela kubuyiselwe umkhonto wasekhaya komama bese kufuneka iy'ntombi-ke zithwala amaqoma ney'qabetho-ke ziphikelele khona-ke zihambisa lo mkhonto nokuthengekayo-ke umama ekhulume ngakho uma kukhona kufakiwe nakhona kuhambekiswe okusho ukuthi-ke babukeli-ke njengoba bengibekile-ke nina benkosi ukuthi lo engiza ngawo engizovala ngawo umemulo owuqoqazo ngisho ukuthi inxubevanga uxube imemulo ehlukahlukene kodwa ubuye umemulo wodwa owenzelwa ingane ngokuba iyajabulelwa, iyajabuliswa, iyathandaziswa ukuthi nasekuy'phatheni kwahle kwayo akuthele phela iy'thelo ezinhle ikwazi ukuthi noma isithola umuzi efuna ukuthi ibe yingxenye yawo kodwa ibe umuzi okahle ozokwazi ukuthi umntana womuntu lo oganela ekhaya. Ngakho babukeli ngicabanga ukuthi sengivezile ngokubanzi ebengikuphethe nginethemba lokuthi nokaphikela uMangethe umshishi uMazwane Zulu yena oqale lolu shikishi lwalesi sihloko ngiyethemba unaso isithombe sokuthi empendulweni yombuzo wakhe kuyavela ukuthi imali iyafika ifike kamuva ifika futhi ngokwenqubo yesikholwa nayo iwuhlweza ayikwazi ukuthwala imali lohlweza okungenzeka-ke babuke ukuthi kuthe uma sekwande yayo iphepha-ke phela siyathanda babukela ukubukwa siyathanda ukuchoma nento engenasidingo okungenzeka ukuthi izigcina isiba sekhanda ichonywa nje kwakufuna ukubukwa umhlaba ukuthi ingakanani imali echonyiweyo ithulwe kangaki isigcwele ekhanda yathulwa waphinde bamchoma yaphinde yethulwa kanti uma bephosa eqabetheni ngeke kugqameke phela ngeke kubukwe kahle ngeke kubonakale ukuthi ibingakanani angazi ebeni kodwa babukeli-ke ngiyesaba nginganexwayisa nje ukuthi kwawona lento yemali nokwembatha umuntu imali
ayinabo ukulungiswa empilweni komuntu. Imali iyasetshenziswa kuthengwa ithunywa sakhe emzimbeni wakho ukuthi sidede usale wedwa sihambe siyosetshenziswa ekutheni iy'nhlanhla bekade kufanele ngabe ziza kuwena zingabe seza kuwe zisebenzele umuntu. Imali iyasetshenziswa uma uthweswa ububi. Uzothiwa nje emva kokuba ingane yabani iyayenzela umemulo, zaqala lapha izinto zazimbi, zabhimba. Yingoba kwale mali ayechonywe ekhanda, enye yayo engemali, kepha yayikuthi okuthize, okwakuwukungcola. So-ke angazi ukuthi kungani abantu bakhetha ukuthi ingabe isaya esiqabethweni phansi, kodwa iye ekhanda lomuntu. Endaweni ebucayi, nokusangana ongasanganwa kalula umuntu wakhona, kodwa iyochonywa khona. Angazi kwenza kanjani. Umkhonto-ke mina benkosi njengoba-ke ngibonile nami ey'ncazelweni zeqephu zami engilethele zona. Akukho okunye engikwaziyo okwenzayo umkhonto umemulo ngaphandle kokuthi uqoqe imali. Uhlonywa nje phambi kwabantu, ebese abantu-ke sebebuyisa-ke emva kwalokho-ke sebeyakhokha. Ilokho engakusho. Ngibonge babukeli, ngibonge ukubambisana, ngibonge ukubekezelelana. Ngibonge nje ithuba lenu nesikhathi senu sokuthi nisebenzise idatha lenu nikwazi ukuthi nilandele njengoba bekade landelanisa. Lokho kuyintokozo enkulu kimi. Ngicela sibambisane siye phambili ingabe nisahlehla. Nabele nabanye amalinki bakwazi ukuthi bawubuke lo msebenzi esiwenzayo kule nkundla kaSidla Ngokhezo Oludala. Kuqhutshekwe kuye phambili. Dingiswayo omkhulu awe ngizwe, ngakube wena nkosazane. Wonke lo mshikashikade siphusha siya phambili size sifinyelela kulesi siqephu. Ngawukuba kukhona inawo ongathi nje ukufundile, uzwile kanjalo. Noma ufune ngiqale phansi kuyiwe phambili kodwa kube qalwa phansi futhi Dingiswayo. Ngibonge Nkeshezana, kukhona engikufundileyo nami njengoba nje nginganalo ulwazi lokuthi umemulo uhlukene kangaki. Ngiqala ukuzwa nje nawe namhlanje ukuthi umemulo uhlukene kane. Ngazi ukuthi nje umuntu uma yemuliswa nje umemulo nje ukuthi umuntu mhlawumbe uyakhuliswa noma into ey'kanjalo. Anginalo ulwazi lokuthi ngathiwa kunemigomo ukuthi lo owokuthi lo owokuthi hhayi bengingenalo ulwazi. Ngibonga kakhulu ukuthunywa ababukeli ngoba nami kukhona engikufundayo. Ngiyabonga kakhulu. Sithokoze wena wasoyengweni, sithokoze kakhulu ngethuba lakho nawe uba ube nami sifudumeze le nkundla siyenze iphile, sikwazi ukuqhubeka siya phambili. Ungaphela amandla sibambisane siqhubeke nje. Noma kuba ney'nselelo lapha nalapho nje kodwa nje ayikho indlela engenameva. Enye ithi ingenameva kodwa inamabhodlela afileyo. Enye ingenamabhodlela kodwa inawo amatshe aqhuzulayo. Kodwa iyaqhubeka nje kuhanjwe kuyo leyo ndlela. Nathi asibambe siye phambili. Angithokoze Dingiswayo. Mbuko lwami angicele-ke singakhohlwa ukusubscribe nje. Uma ungazi uze ucofe lo mbhalo obhalwe subscribe, uzokwazi phela ukushintsha ukuthi subscribed. Ngicela ukwenze. Kwenziwa kanye-ke mbukeli. Le nto injengokufollowa nje ngoba nifollowa ko-Facebook, ko-TikTok, whatever. Uchofa nje ufollow lowo, usuyafollow, ufollow lapha kwa-YouTube, uchofa no-subscribe. Usuke usuyilungu-ke la i-channel. Ngoba nakho ukwanda kwenu kuyayikhulisa ingosi kuyinikeze isithunzi sokuthi ingene ey'gabeni elandelayo. Ngakho nje ngibonge kakhulu ukubambisana. Ngiyathokoza naba enkosi.